Ake nginibikelele bafowethu, nginamukele namhlanje bese ngithi ngicela ukuthi mawukuthi uyaqala ukungena leli khasi, ngicela usubscribe, upress ulike, ushare le content esiyikhipha njengamanje. Igama lami-ke nguSicelo Mawasimelane le eMondlo eBaqulusini. Ngibonge nje ukuthi ube khona kule content engizama ukuyi-create la noma engizama ukuyenza la. Ngiyabonga, angikuthathi kancane lokho, ngiyajabula futhi kakhulu. Bafowethu, la ngifuna ukukhuluma ngohambo lwami laseZayoni. Ngifika kanjani eZayoni? Ngimncane, ngiyakhula ekhaya, ngihlala nobaba nomama o-stepmother. Umama ukhulela vele ekhaya kubo bebeyiZayoni. So mabeyiZayoni, then uyafika ekhathi naSisonti. Mina ngikhulela ekhaya elingaSonti. Then mayefika ekhaya afike a-introduce indaba yenkonzo ukuthi hayi yena umuntu wenkonzo. Ngokuthi-ke ibandla lakhe lasekudeni la esuka khona kwasiphoqa ukuthi-ke sisebenze on a local church noma siye esontweni laseduze nathi okwakuyi-Zion Party-ke, uyabo. Then-ke ayisiqale-ke nami-ke ngiqale-ke ngiye kuleli sonto-ke. Hayi, umama ahambe nathi-ke siye kuleli sonto leli. Hayi, ngifike ngiyafika, hayi ngiyabona kuyenziwa izinto zakhona, ngithi sisahlubule-ke thina sinamajazi. Hayi, nangempela-ke sifike-ke sibuke-ke sibone ukuthi kwenziwani-ke. Hayi, nami ngithande mangibuka iy'nsizwa y'hamba idressa, because abafana abangangami bakhona abasebeqalile bedressa, uyabo. So-ke nami ngikuthande-ke lokho, kube ukuthi-ke ngibe nentshisekelo yokuthi hayi mhlawumpe ngoba vele angisuye nomuntu webhola kangako, mhlawumbe kungangisiza ukuthi kube yinto engiyenzayo le iyangi-interest, yabo. Ngi-interestwa yini? Uqonde ngi-interestwa yini? Ngi-interestwa ukuthi ngibuka iy'nsizwa ey'ngangami ziyahamba edressini, iy'nsizwa ey'ngangami zishaya isikhalanga. Ngiyabuka ukuthi hey, cha yaze yayinhle-ke le nto le. Hayi no, qale-ke nami-ke, hhayi kuhambe-ke ukuthi nikhambe inyanga noma iy'nyanga, sigcine nathi kuthiwa siyayinikela, yabo. Agcine umama-ke eyinikela kuleli bandla-ke, okay. Then hayi sinikele-ke, hhayi-ke bese siyatshela ukuthi ibandla ligqoka kanjani. Hhayi, atshelwe-ke nobaba ukuthi hhayi sesisonto endaweni ethize, cha. Ngihleli-ke esayidini, ngiyabukela iy'nsizwa ziyahamba, bewungadresi mawukuthi awunayo ijazi lesonto. So-ke ngihleli-ke ngiyayibuka iy'nsizwa ziyahamba. Shuthi ulokhu nje umama azakhulume-ke nobaba ukuthi hayi, uSicelo useyasonta, sisonta naye laphana. Manje bakhala ngokuthi hhayi fanele abe nejazi lesonto. Hhayi, nangempela-ke ubaba-ke cha, angihlanganisele ijazi lesonto, nami ngibe nejazi lesonto, ngitholile nebhuluku. Hhayi, bese ngiyaqala-ke ngihamba ney'nsizwa-ke nami ngisemncane lapho, cishe 10, 11 years, yabo. 10, 11 years, ya ngiyaqala-ke lapho ngihamba ney'nsizwa. Hhayi-ke, hhayi nami ngijabule-ke, but kwehla inkinga, nayo-ke inkinga. Umuntu wayefundisa noma wayephethe lela bandla wayeshayana, yabo. So ngagcina-ke ngiy'thola-ke nami-ke kuleyo nkinga yokuthi nami sengiyashaywa-ke manje ngifundiswa ukudressa. Akubanga lula, beshaywa. So uma ngikhuluma ngokuthi besishaywa, ngikhuluma ngokuthi kushaywa phakathi esontweni, hhayi kuzoshaywa ngaphandle. Ngikhuluma ukuthi mina kuyasontwa, mhlawumbe ubhedisa ulayini, mhlawumpe usafunda ukufutha, yabo. Hayi ube discipline, into ey'njalo nje, yabo.